Kuke kuke kwamemeza isalukazi sathi mandla akhe biza wonke umndeni nisondele ngalapha elawini. Kuke kwamemeza isalukazi sathi mandla akhe biza wonke umndeni nisondele ngalapha elawini. Bangene belandelana ubuso babo bembethe intokozo kwazise namuhla bekulotshola umzukulu weqala wesalukazi uLondiwe. Sike sathula isikhathi eside emva kokuthi bengene bonke bahlala phansi. Sathi mandla akhe amaqaphelo wami yeba akasaboni kanjalo namadola awasavumi kodwa mfana wami unembeza wami usayitshintshi. Angeke ngikuthole neze mina ukuthula ekuphileni nasekufeni uma ngavuma kudliwe lezi nkomo zakwaSithole. Ulondiwe nonke niyamazi ebusheni bakhe akusimzimba wakhe lona ngiyamazi umntanami mina ngey'khathi zakhe. Futhi akekho namunye lana kunina ongathi akazazi iy'ndlela zakhe. ULondiwe ubenguhlabe yakhe sithi siyamkhuza athi hayi manje ningenaphi ngoba ohlabe yakhe akaphikiswa. Londiwe susa leso hloniphise emahlombe abasemzini abakufake sona ngoba mntanami wena kawuyindawo. Lo mfana wakasithole ngabe ukwazi kangakanani? Umtshele konke yini ngawe noma umtshele lokho bokuthandwa wena? Ngoba ngiyafunga ngiyagomela akekho umfana ongakuthatha wena uma engazi ubunjalo bakho. Kona-ke lo mfana uqale nini ukumthanda ngoba uma ngingakhumbula kahle Kwasebusheni bakho wayekweshela kodwa wawungamfuni nalana ahambe khona. Uyisilima futhi naye ushimile. Uma ecabanga ukuthi sozomthanda ngoba nakho usenemali, ulondiwe lona. Umntanami ngiyamazi. Akakholelwa neze othandweni ulandela ibhodo eliconsayo. Labafana bamakhumbi nezimoto ezehlukahlukene abalokhu behla benyuka lana beshintshana ngawe. Ukhwela udilike emotweni zabo bona usuzobathini. Yeyi Bangadidiswa mntanami ukuthi wena kawunamntwana. Kungcono kabi ukuganelwa odonsa ezimbili kunokuthatha wena. Mandla akhe mfana wami unembeza wami usasebusheni bawo. Ulunge kabi lo mfana wakasithola ukuthi ngamnikeza ulondiwe wami. Kuyiqiniso impela bonke abazali bayafuna ukudla nokwembatha ngey'ngane zabo kodwa uma ngadla le nyama mina ngangime emphinjweni. Ulondiwe usekufanele vele ugugele ekhaya ngoba nekhehle lafelwa wumfazi lifanelwe wongcono kabi ngalokhu. Lona umntanami ngimkhulisile. Nibonile ngiwa ngivuka naye emva kokuhamba kukanina. Ngiyamthanda ngaphezu kokuba ezithanda yena. Mina ngiyisalukazi ngingaka esateta amasu ayisikhombisa kodwa umzimba wami ungcono ngokuphindaphindekile kunowakhe. Umzukulu wami lona ngimfisela konke okuhle kodwa yena fanele aqale abe wokuhle. Umendo kangimfiseli ngoba ngiyobe ngidla izinkomo ezingafanelanga. Akanako nokuncane okudingwa umfana oselungele ukwakha umbatha wakubo. Ningadlali ngomfana kaSithole nimdayisele ingulube isesakeni. Ingcuba yami lena ngiyayazi. Nizothatha nje lezi nkomo, lezi nkomo lezi zelobolela umkhoso nayazi ukuthi ngabe yafohla yashona ngakephi. Yeyi unembeza wami bantu abami usasebusheni bawo. Usayitshitshi. Sizani mina nithathe lezi nkomo lezi. Nizibuyisele kwaSithole. Ngoba ulondiwe lo umntanami ngiyamazi. Akakholelwa nezo othandweni ulandela ibhodo eliconsayo. Khonzeka Zulu, the unstoppable.